Let's look at the topic for today. What are we talking about? Because I tend to show things are getting hectic. No, I can't hear you. Yeah? You can't hear you. You can't hear What me. is Tanda Shoba? Oh. Things are getting hectic here on Puma 103. It is 29 minutes after 4 o'clock, 31st of March 2021. It is a Wednesday. It's the last day. It's the last day of the financial year. Not a closed day. Yeah. It's the last day. I was trying to say we are closing the calendar. Yes. Yes. Yeah. Alright, but asibheke la ukuthi today sikhuluma ngani. Hey, uproducer usinike enye itopic namhlanje. Yay. Alright, sizoyiqonda even though a little bit hectic, but we'll have to look at it. Either way. Sibheka namhlanje indaba yokuthi kuyenzeka yini ukuthi idlozi livume umuntu owesilisa noma owesifazana ahambe ngunu noma angaqoki, meaning umzimba wakhe ube sobala, noma ikhona yini lento okuthiwa lo mntwana noma lo bhuti wangenwa idlozi lokuthanda abantu besifazane noma wangena idlozi lokuthanda amadoda. Wangena idlozi lobufebe. Izwe Isizulu esiqondile. Isizulu sithini? Esiqondile nje. Ubundindo obufebe ngibakhona ngisho ukuthi inkosi emnyama emlombuvu le iBhayibheli. Okay, ake sithi ngicabanga ukuthi kuzwakala ngcono mawuthi wangena ubundindwa. Unondindwa nje. Nobufebe. Hayi labhlungu lahla. Utho yilo nje. Ngo. So bayezwa nangizwe uMpumalanga. Bayezwa nangizwe. Bamvana ngizwe. So ngifuna ukuthi ukhona yini umuntu wesilisa ongenwa ubundindwa noma umuntu wesifazana ongenwa ubundindwa aze angakuthanda ukugqoka noma athanda ukuveza umzimba wakhe obala? Cha, singakhuluma ngomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane nabesilisa bakhona mfowethu abangasathanda ukugqoka besilisa. Ukwazi ukuthi sibambise ukuthi bangenwa idlozi lobundindwa. Indaba singawazi ubabiza kanjani? Ayike indoda ekuthiwa unondindwa lo. Indoda injani kanti? Cha, indoda iba yisoka nje. So isoka mase kuzima ndodeni. Sehlukanisa. Vele kakade nje umuntu uyabona ukuthi indoda uqala bivele ngishona ngokweBhayibheli namanje kusenzeka koSouth Arabia. Mayike yambatha nomfazi womuntu siyonileke lapho. Bese yabulawa. Into eyenzakalayo ke idlozi lobufebe balingena umuntu. Ungathela ubufebe. Njengalawa abantu ukuthiwa zodwa abantu nje. Singathinta amagama bani. Phela bona benza ndobe ephansi uzinqa usuku nosuku nesponsor sokuphansi uzinqa. Lo abantu futhi akakazafihle ngenhlobo nje. Singa. Cha akakazafihle ukuthi uyayalusa ubhizi. Uyayalusa ubhizi ugane kwabani? Cha ugane kwabani? Unayi boyfriend kodwa simiyeke singamthinti ngegama. Nakunankinga umelani phambi kwabantu yana abafuni bembuza ukuthi ubani. Injalo nje siyakhala manje. Manje ke into eyenzakalayo lapha ibalekile leyo ukuthi kuyenzeka yazi fana nalento engani khona impela umuntu ongenwa uyabona kunemehluko phakathi uthi umuntu unomoya wefebe yabo bese nomuntu ongenwa idlozi lobufebe. Maybe masingaqala la ngizwe sibuze kahle lento. Yini umuntu makuthiwa uthanda abafana umuntu onjani? Umuntu othanda abafana noma onondindo? Umuntu singabheka abantu besifazane kuphela. Asikubeke iqiniso nje. Nabesilisa bakhona abathanda abafazi babantu. Singaba protect. Izisha lezo. Ngabathuki. Hayi angibathuki. Isizulu. Ngiyethiwe yeah. Oh yahle. Kabathu. Bakhona mfowethu. Kodwa abadephela nje abafazi ababizwa ngeyifebe.
babizwa ngesinje kuthiwa awuyinja leya yabona angithi nje idla kwasani idla ehamba idla nje hamba ibuke ichitha imigqomo yabantu bese ke gcina ukudala inkinga xaba nomakhelwane lana ke wesifazana kuyenzeka umuntu uthola ukuthi inhlanhla yakhe vele ilele lapho kuthenelele idlozi lakhe lobufebe vele ilona eliphethe elilawula ngisho inhlanhla yakhe thuke ayisasana inhlanhla sindindwa ya ngcono isindindwa manje ke andindi umuntu laba sebayibuka nje ziningisho la ku TV ezinye inenhlanhla uyabona uthola ukuthi uphela impondo ingilozi yakhe ihamba naye yamvikela kuyo yonke lamanyala akhe futhi imnika ngisho isibindi kubhekana naso sokuthi abaqole nje bese kuba khona indindo enapha enebhadi ikhona futhi no TV ke ziyacula ezinye uthola ukuthi umuntu uyasabalala hayi konakale into zakhe ayingakhanyi ngathi uyabona yabona yeah abanye into zabo zikhanye zithi imbawu yabona yabona njalo zithi ba kulokho yabona mase sigijima kanjani mfowethu ngiyeza ukuthi sasingena kwamanye amagiya producer Whitedal yes madoda Whitedal producer inkinga le topic osinika wona producers osibulalisa ye madoda mina impela I don't believe bakhona yini abantu okuthiwa impela kodwa ye ukhona I know lady mina owaqoma amadoda awu6 ezwana edlala istokfela kwaqhamuka lona ehamba ngoMercedes wamqoma waqhamuka lona wamqoma ngasho ngathalo sisudinga ugezwe bakhona abantu from my experience but let me comment ekugcineni mina ake sithethele abalaleli njengamanje kungenzeka ukuthi ngakini ukhona umuntu omaziyo wena othi hayi cha ayisiyamazi uTollgate zonke edlula ikhokhe zonke edlula yabona kunegama engilithandile la uthi cha bakhona abanye osisaba nenhlanhla yokuthi la emndindweni babo bazuze kodwa abanye inkosi yami bandinde abatholi lutho yebo badlelwa nje amahala yabona abantu udlela impela amahala umuntu atholi lutho athole lutho ngumndindwa bakhe umuntu andinde kunalokho ekungcoli kubo umuntu loyo okuthatha izinto ngenhliziyo futhi so lento kufanele igcine siyibheke edlozini ukuthi kusuke kushoda kuphi lapho ngoba kukhona abanye osisi bathi hey impela ngiyawathola amablesser ngiyathandana nongizwe nemali yonke ungizwe kodwa ungizwe mina akanginiki lutho sizoyibheka lento egcineni ukuthi kusuke konakele kuphi kumele siyibheke lapha ne 0659337972 yabona into phela sikhuluma ngawo mhlambe sitshela uproducer ulokhu njalo enganithi kukhona nalento ukuthi abantu nje bayiqale kakhulu kaze ngelockdown ukuthi intombazana ila South Africa ivele iswenke ikhumule ilogin lezi zinto umuntu waphesheya abuka akhokhe avala nje leli iphathini lethi Africa on ngoba usaba ukuthi uzongena abasekhaya nimbona umuntu elokhene imali nje nina kanti uyajiva lapha ke ala internet babuka laba phesheya ishimane zonke lezi zinto umakholwa ngokubona njengoThomas uyabuka elinyani ubuka ingane yakho vele kuyenzeka nje ubuka ingane yakho kuyenzeka lelinye isulumane la gaxela kanjalo 0659337172 sendele voice note njengamanje ubeke uvo lwakho usitshela ukuthi wena uthini ngale topic wena uthini la bakhona yini abantu baziyo ukuthi hayi cha shema akudluli lutho valela kasani impela ibail bawuyithola ngoDecember uvalela kasani ukhona yini amazi kulo muntu lokho ephunyukile nje ene abaguli nabanye abaguli lo uthenje kanye angifana nomfana nawe ukhuthele khona ngempela nomfana uthola ukuthi uyaceka nje kusemacekani uyaceka uthola ukuthi hayi ulokhe right lona ngoba phela lento yobusoka kwesisikhathi behambisana nobulokhunjana nobuhlakaniphi yazi ukuthi ngifunge ngayiprove up leyo nto ngangitshela mina ngisebenza lenye organization esebenza ngokusiza abantu ngokucounseling sigcine sesiyana semgwaqeni siyobheka ingane lezi izathu ezenza ukuthi ziyodayisa ngenhlalo ivuthiwe zithi ke lezi ngane zoba yithengisa ngenhlalo ivuthiwe yini inhlalo ivuthiwe nendidayisa ngomzimba ngisho ngolumlweni yeah inhlalo ivuthiwe nje manje
ngalesikhathi ke esithengisa ngehlala vuthiwe eqashisa ngayo ebolekisa ngayo into eyenzakalayo la uyabolekisa it remain there mana wahamba nje nehappiness yakho bayi yazi ukuthi uthola ukuthi ngalesikhathi bathatha ngemoto abanye sixuxile nabo sabathatha ngemoto mhlambe beya ukuthi beqala benze i-counseling bese beyacheckwa angisebenza la kuhlolwa khona amagazi wena hayi ukuthi wawudeliver enhlala futhi cha noma wawuthenga cha ngangeyona impimpi cha wawungathengi wena lutho awukazi uthenga lutho longazalo angiwenzi mina amanyala manje into eyenzakalayo ukuthi mfowethu ugcine emonto bazana mhlawumbe u10 enibuyena ngwaqeni nawo akhanselisha afika navumelana abantu bazoyifikela ngoba umuntu fanele kumeluleke begcine ifike la yena uthola ukuthi kulo 10 uzothola mhlawumbe only 6 o HIV positive uthola negative into ngeke uyicabanga ukuthi ungathola abantu abanjani emqoqweni uthola abo 6 aba negative abo 10 4 o HIV negative kodwa lo muntu uthengisa ngenhlalo vuthiwe every day abanye bathi abanabayini bashadile bathi baba besuka ekhaya bathi bona baya bayasebenza emabheka vele zikwa iphakwe ebusuku ake ukhona umuntu okusukela la ngizwe ku Facebook uthi hayi ngizwe wangithenga mina hawu lengabhubha ka usha nangu uthi hayi ngizwe wangithenga imali yami yashona bona ngathi yiboko zodwa abantu nuyapi 0659337172 sikhuluma ngomuntu owangenwa idlozi lobundindo umuntu owangenwa idlozi lobundindo ukuthi lo muntu usuke sa right yini noma izinto zakhe ziyamlungela noma cha kukhona nabesilisa sebevika ukuthi ba amasoka cha isoka umuntu ohamba olobola cisha abafazi maybe ababili noma bathathu uwenza into eright but lo ngaloboli lo hamba edlala ngengane zabantu uyini yena odla mahala ngani ngishila ukuthi uloyo incanga leyo ake sibheke ama voice note khonto wena wangasenda phakade chunu bese sithi Dr. Kehle lezi ake siqale sibonge Kehle lezi okwenzile ebuthweni kaZulu inkosi iphindi kwandisene bese sibuya lana ke wedokotela we Professor Kehle lezi izulu ziyakhala noma isinguni akaze saba inhlamba ngaphandle kokuthi uzinterprete njengenhlamba igama nje ezulwini alijiki ngoba uzolenza umfakelo usulenza inhlamba lokho kusho macingwane nje kuyikhona kuba khona umuntu ongenwa idlozi lomlindwa nobufebe lo muntu kusho ukuthi naye abe siyakuthakasela lokho yohlana nomuntu egqoka isigcebhe athi uzokuhlolela levels amathanga sekulokhu ubunyamathe ngabe uyahlolelwa ngiyabonga zikhona vele izangoma ezihlolela ama client cha kunjalo kahle hle ukufocus ake wena akawahloleli uyawahlolela asibheke omunye uyawahlolela asibheke omunye uthi ubona umuntu mayekwenza isimangaliso Dr. Ashu. Hey professor not the doctor. Yeah. Ayi babungizwe. Cha ngiyamuzwa kodwa babungizwe mesethi ziyakhanya zithi mbawu. Cha ngiyamuzwa phela iyabeka. Hayi kodwa doctor masumkhuza. Umusuzothi hayi ngizwe akushiwo kanje. Hayi zona zikhona ngiyamuzwa udokotela mesethi ziyakhanya zinezikhanya zithi mbawu hayi ngiyamuzwa hayi producer bengamalanga idlale leyo nto hayi ngiyakhuza nje ayizakhanya yena ngithi kodwa fanele sithi bawu na Jesus my lord Jesus my lord thene kimi ekseni angemba talent yangishiya manje Jesus my lord producer ungayidlali leyo nto lo mama uyakhatha lona hayi dlalenye producer ungamdlali producer lona akafuna ukukhuluma hayi miyeke lo akafuna ukukhuluma dlala ufuna ukukhuluma
Mkhulu leyo nkinga kodwa mina isizathu sami ukuthi abalasti abahlali mina so yingakho ngibambe ngiye kanti. Uthini uyaconfessa lo? Uthini ba angimzwanga producer. Uthini lo sis lo? Awuyasho nje phela ukuthi uyiswa nenqo. Mkhulu imino naleyo nkinga kodwa mina isizathu sami ukuthi abalasti abahlali mina so yingakho ngibambe ngiye kanti. Ukhala ngakushisha amakhoji estimela la. Sim interview. Ubebela. Ungemoya ubufebela. Hayi. Kodwa khaphela press bathola wabala. Kumele sim interview. Manje njengoba ngeno idlozi lobundindwa nje. Hayi, ungaqeli kakhulu lapho. Khaphela manje sichazana. Kodwa producer. Mana sichazana kanti la. Manje ke futhi manje uthi ufuna ukulungisela lengilozi yakhe. Ukuthi labadoda ahlale yabona. Yeah. Yebo. Hayi kodwa kumegcineni mfethu kumele simlungisele ngoba the aim is to help abantu la. Shuthi lo muntu ngamanye amazwi uthi unondindwa yena. Ucizelela leyo. Ugcina sebukela sengathi njalo. Ngizwe musu lo ucizelela. Cha ima ngidlulile lapho bedlule gijile. Uthi phela njengoba ngibona ngenkinga yobufebe nje uhlosile hayi ngithi ushilo muso gijima ugcile lapho mfowethu uthi akahlosile nhlobo ukwenzani ngoba uyabamba uyathethelwa ungena ushintsha amakhoji stimela wenza uyinge ngenxa yenkinga ukuthi abahlali abahlali bona bayambalekela uthi mayiqale ethi sabamba babaleke yebo shuthi khona into noma kwenza into enjalo ke safika bekhulunye ijule nayo leyo mfowethu njalo umuntu osifazane ijule uyazeya kakhulu umuntu osifazane unochuku ngokudalo yakhe indoda ngisho kade embathe nayo ebusuku uvuka ibuka emehlweni ayibukisisa ukuthi ijabulile did you enjoy it did you are you happy bona abuka ibehavior yakho no I guess sibheke leyo nto singabaleki umuntu mayenjalo mfethu kwesinye isikhathi kusuke kuyena lapha yana empahleni yakhe enkulu kwesinye isikhathi kusuke kuyinkinga kuyenzeka umuntu osifazane ethi mayimbatha nongizwe uthola ukuthi ungizwe uzwa ixhaphozi wena uright kunjalo ubeka kahle wena ngoba uyaqinisile cha la uyaqinisile awubeka hayi lo udlala ngami ubeka kahle nje hawu nokuvula nje iqinisi ima yaxolisa yawahoxisa amagama ami awahoxisi ziyakhala hayi zingakhali ngiyaxolisa amagama beke phasikeni ima ngiyawahoxisa ngithi phela sibeke isiZulu kuthiwa yini ke ngesizulu uyingakho lo hlelo kalivulanga ngomkhuleko namhlanje ubaluza uzobheka ayikhala ngifike ngaqale ngabuka iTopic ngoba ngiyanjalo lesikhathi producer uyaslima kuya ngami ngithi mina ngicela lento inikulinda kwigujugo ngithi mina hayi ngeke mina mfowethu angiqualify kwathi hey ziyakhala la yabo so kuyenzeka ukuthi umuntu esifazane mfowethu kutholakala ukuthi uba manzi ngibeke kanjani lapho yebo cha mayiba manzi indoda ithi mayithi ithola ukuthi hayi ivele ibaleke ingabheke emuva ibaleke nyawo zombili so leyo nto sizoyibheka egcineni kwethu oshow yethu ukuthi ubumanzi sizakala kanjani ngokwemvelo bahamba nokugula sibheke ukuthi usizakala kanjani ishimane leminyanga umuntu esifazane uthola ukuthi imizwa yakhe iyakwamukela bese vele yena ethi hawu na into eshow dokotela kodwa ishimane leminyanga kanti iziphizi ziyakhohlisana yabona ke Facebook manje wonke umuntu uthi ichaphozi yabona ngiqinisile phela lapho cha uqinisile phela ubeka kangaka 0861010 300 class lapho kufile 0861010 akufone njengamanje usitshele ukuthi sike sizwe ukuthi uthini wena ngalo lidaba uproducer vela sigigabeza ngalo amazwi ami ngiyahoxisa endabeni yeqhaphozi cha ngicela uxolo kakhulu bafowethu ushelele ulimi mina ngiyanqisile ukuthi uziyakhala ngoba yini ngikhuluma into kuyiyo
Oh, jothi mina ngihoxisa amagama ami 086 10 300 086 10 300. Sawubona. Mama kunjani? Ngiyaphila professor. Ukwathi wathatha wapi? Ayi lo muntu uyahlupha lo. Kuningi lo ngimbamba. Kodwa hawu Nkosiyami ngizwe wathatha wapi? Awu kodwa mama uyangibona ngikhuluma mnandi kanjani ngiyiqiniso nje iqiniso. Nawe nje umyeni njengami phela ungamjabulela kabi ke kwakho ngoba uqondisa izinto. Kodwa ngizwe ukwena ubhadalaze nje. Mana umuntu obhadalaza udokotela lo mina ngikhuluma isiZulu. Angithi eBhayibhelini bacinga elinye igama baze babhale ukuthi undindwa babhale ubufebe obunjalo obunjalo ngoba likhe elinye elingakwazi ukulichaza futhi alihlambalaze liyilo nje. Awu kodwa professor uyazama nje ukuthi akukhuzeki. Yeah, ngiyabonga. Kodwa yena aqinisila. Njobe leli gama lishilo yena ke. Hayi kodwa uyazama yena ubeka kahle wena ufuna ubeka kahle. Hayi ngiyabeka kahle ke manje mama abantu besifazane ke abanomsobuningi. Hayi ngiyabonga umngena namhlanje. Siyabonga mama. Alright, isikhathi sethu njengamanje 9 minutes before 5 o'clock. Wasiya la producer. Ngibekwe icala namhlanje kuthiwa igama olishilo. Ngehlelezi. Ngiloke ngiwahoxisile amagama ami. Phephisa bafowethu kula ehlale khona kambi. Shelela ulimi bengisho ngithi ngisizulu phela ngumXhosa. Ibhaca mina. Ningixolele bafowethu ningixolele bafowethu ningixolele. Kodwa ngiboni phela ngithuke bani mina mangithi cha pause. Uzophinda waqinisile. Cannot see the finish line. Hello. Yes ma'am. Kunjani tata? Kuhle mkhaya kunjani? Uhleka kodwa ngibuyile. Ngiyaqunguzuleyana yazi. Yebo. Mkhaya wazwa mnthoma. Senkosi mama. Ngizwe. Yebo. Ngibuyile njengoba ngiye kwakho. Ubuyile? Ngibuyile because Sithetha nabanophi mkhaya? nginokuthula emakliye kwakhona. Oh lo thanda ungizwe. Umuntu wakho. Kanye. Hawu yebo, ngiyabona nami ndiyakuthanda. Ninenyana. Uzoyibona inyani kimi uthi mase ngiyithethisa izoba njani. Cha. Alikho igama esingayibeka la. Sithini undindwa? Nalo lelo into efanayo umfowabo. Amkhulu kodwa siphose niyayazi ba sakuthiwa unondindwa yo umuntu hayi. Wemkhaya kodwa siyahloniphisa kaloku. Isikhosana ukuba njani? Awuthi unondindwa. Sonithukile. Kodwa apha kungcono mkhaya. Ithuba bakala kancane. Umuntu unjani ke lapho? Hoza nazo kodini. Qula. Nalokhu sakuthiwa unondindwa uthetha ngomuntu olala sasa ukulala. Yandidwa nje. Yabo. Ukuze kuzokwenza ukuthi umuntu osishele. Yo. Lokuseba hayi kungcono lo hayi. Mkhaya ube nemini emnandi. Emkhulu yakubula ubizi number yami abantu abazange bafunde kanje. Bathini bafuna ntoni mkhaya? Hayi bafuna amaphiki bafuna ini hayi. Ndibabizele futhi mkhaya. Hayi ungasababize yoyo. Oh. Hayi babethu nedlozi lokufele ngabe Ngapho kude manje useDubai. ngabe seDubai. Manje le ndlozi lakho lifuna ungizwe kuphela. Ya. Ungizwe lo phone nje kudala ngibindi. Ngizofona. Ngizwe inamba ithi 083. Dilide uba ungizwe akavakashe ngapha emaklinikhi. Kulukathi emaklinikhi zanini. Yes, mkhaya inamba ngizwe ithi 083 200. Kuphi manje ema-3? Imani fa. Athi number nayi 083. Emaklinikhi kaloku emaklinikhi. Cha ithathe wena dokotela. Ithi 083 ngizwe. Ithathe wena dokotela. Anginaso isithembu nesithembu. Anginaso isithembu. Ngine stress esi-enough. So manje Ufuna wesifazane. Ngaze ngifike ngayigibela ishop athi ngithule. Mane
ngiyamfuna iza yize umuntu xa nabantu abayi-5 ubizwa yena good question iso phela lelo ngoba ngophela mina ngizobe ngibathathile akungabi neqhinga umuntu xa nabantu abayi-5 ubizwa Khawukusho mkhaya ngenxa yexesha khawukusho mkhaya ubiza undindo nengandindo hayi ugadlile mkhaya ndiyabulela papa lutho alright ake siyeni kwimpendulo nathi siye sigijime ngoba sibuka isikhathi lapha ngizwe sibhekeni umuntu lo osuke njalo othi njalo mayishelwa akakwazi ngoba phela silibhekeni iqiniso kizwe labantu bayashelwa kunomuntu othi mayekhula uthola ukuthi ungene idlozi lasekhaya komalumakhe omunye ungene idlozi lasekhaya kubo kababa wakhe ngizoba blame mina kakhulu obaba abangathanda ukuhlawula ingane nalabo abamasoka ngoba lithi iBhayibheli izono zenu ziyokwehlisela kuyizukulwane yayizwa leyo nto ungathola ukuthi kunogogo noma kunomkhulu noma ugogo owayekade nondindo yayizwa leyo nto uthema injalo yonke into uma ekhaya kunomuntu odlule ngengozi leyo nto kufanele ihambe njani ivalwe ngoba isuku siyini umkhokha nala uma kunogogo vele owayengenzi kahle noma umkhulu leyo nto uzwa umama eshwabula ethi yabo lento yenze ingane zabantu izoyenziwa nakweyakho ingane uthola ukuthi lento wawuyenza noma ayivalwanga kufanele ihambe ivalwe omunye walala nomfana kukade kushoniwe ekhaya leyo nto kuthiwa yini udlule wedlula yayizwa leyo nto so lapho kudingeka kunamakhambi asetshenziswayo uma seyivumile lento yayizwa leyo nto uma seyivumile bese kusetshenziswa amakhambi thizeni ukuthi lento ivalwe bakhona isijwayele ukubasiza thina abanye bafika esontweni mabefika esontweni bese beyavuma izono zabo ethi mkhulu nginenkinga ukuthi nokuthi amunye afika avuma esigodlweni nginenkinga ukuthi bese kuthatha amakhambi thizeni ahanjise ehlathini ngoba leyo nto umkhokha omumbe esingeke siwupromote ningakusho nithi bayayithola imali in but leyo mali ayinaso isibusiso right senibabona ke benemali leyo mali yenzani ngoba you can't take that money uhambe uyenza umsebenzi la edlozini lakini ofika ucele khona abanye bathi bona banemali ngoba bayalala namadoda bathola izinto leyo mali ayinaso isibusiso awuhlukene nomuntu ophila ngokubulala abantu imali inkabi ithi mina ngiphila ngokubulala ngeke uyithi ithi rich leyo nkabi ngoba leyo mali inenyembezi futhi idlozi alimukeli nalapho ke kunemithi okufanele isetshenziswe la ivalwe khona ukhona umuntu ongakwazi ukuthi cha umfana mayifika washela athi yebo ashele athi yebo ebese ngigijima ngiye la engifike khona ulimi lashelela umuntu othi mayisekamereni abe manzi leyo nto kusuke kudala ukuthi loyo muntu makalele ulala nesilwane ethi before alale nongizwe aqale isilwane simlale eqale phambili baningi ke abantu esinabo abanjalo abantu kubantu abawu10 maybe abesifazane uthola ukuthi abawu7 banaleyo nkinga edala ukuthi relationship ingalast indoda ingahlali ngoba uthi mayithi ulala naye amanye amadoda uthola ukuthi mayiphuzile indoda ayikwazi ukufihla indoda mayiphuzile izithi wena ubulele nendoda izona kanti cha loyo muntu unenkinga yokuthi isilwane kukhona imithi nesiko efanele lenziwe masizolahla lesilwane isilwane indoda yafika sixeka imake ngizo ithe mayifika lapha indoda yathola vele lo mama noma ebese ngathi ulale nomunye umuntu wesilisa ikhona into efanele yenziwe mina ngiyenze kakhulu ngithi mina mawuza kumina buya neSprite mawubuya neSprite ebese kuba nekhambe engikunika lona ulibilise neSprite ebese lento uyithathe mawuyithatha leyo nto ebese ugeza ngayo enye uyithathe uchathe ngayo la bese kuyalungisa izinto but maybe to be continued on Friday ngixoxisa amagama ukuthi ichaphozi cha bafowethu siyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa bengilinganisa ngiyaxolisa kodwa ke into emnandi ukuthi bengaqondisile kumuntu and futhi whatever ngikhulumile sengiza nesisombululo ke manje ukuthi ukuze silapha into enjalo senze kanjani nakho ngoba sengize nekhambi ngabuya nakho oyisitha sami noma izitha zami ziyosizakala ke manje bese zithola indlela inxeba lokuthi asingene kodwa mniyamiyeke ungize kakhulu izitha mina ngithanda kabi mfowethu 087 550
1177 inamba se-office kaKhehlelezi 087 550 1177 ngizwe utholakala kuphi Ngizwe online konke ama social platforms. Sibonga kakhulu nabasibonga nganza kwethu. Again isilaleli impela nje ke la Professor Khehlelezi nala ngizwe. Siyajabula kakhulu kuba nani ku Rise FM. Sociality ke simulcast is come to an end. Thank you very much. Up next ulokhuzeni uphumlani kwanyane and then ke ningakhohlwa ukungilandela lapha ku YouTube channel Dr Khehlelezi ni subscribe bafowethu sibonakaleni ngobuningi ikhule ipage lethu lapha YouTube channel Dr Khehlelezi.